njengoba ngizolayitha lesi sibane esimhlophe ngizokhuleka kuwe mpela inqanga ngicela uhambele ngakimi mina ngicela uhambele ngakimi baba njengoba ngizolayitha lesi sibane esimhlophe ngizokhuleka kuwe mpela inqanga akulona orange le linanje noma ngizongilungise ngiyize kunika kodwa kusala yinanje phela ngithembi nasambenise lapha kwaMthembu sewantshontsha wanqaba yazi la kukhululwa nempandla lapha ucishe wasibulala. okay ucela ngipha kodwa Yawutshoyo la kanjalo futhi wena ungihloniphe nokuthi usokho omdala kumele ungihloniphe. ngazi ungicishe into emuncu Wasenje thina uncwadla simuka isikhathi futhi yo hayi ngambile-ke manje mina athi gaceni yawo ngazi ungicishe orange me angisakufuni into enoswayi alinawo uswayi lingala zobona angisakufuni yonyo yabo-ke manje nami sengilambile yo yabona mina ngadla ngisho igundane bese kulambeka ngolifaka ipayisi indoda bese libathi libabovu inyanya nje kuyinyanya lokho hawu igundane limnandana inyanya nje lokho sanibona yebo njani siyaphila ngizongathi benikhala ngendlala nje la iblazi ngifaka ini indlala yo so ngiba khona ke okay-ke manje ngifake nani sizongisiza ngathi ngawasisibonakani nakho kuhle ngiyabona ubuyazi ngithi angani ngoba nje i-BP ngike phezulu ungasho-ke phambili ibhodi ngalishaya uyadla nje ngempela akufuni ngiyathanda ngena ngizuza umuntu futhi akahle okay ngiyilalele futhi ngitiyele ngathi ngikukhuzana manje uyaqeda lokho okay nami ngizoza ngidle masengikhelile nje yazi ngiyacabanga ukuthi mina amabhizinisi oh ya igame awuqedile uqede yena nje igame esingayidlala hayi athi ngihambe futhi sawucheck umama le ngoba yazokuthatha yeza ngomphelekezele ngiyalala mina
ngiyacela. Ngibona nesikhathi phela awusafiki. Hayi. Hawu mfundisi uyazi ukuthi siyaphi? Siyangapha baba. Hayi sengithembe wena nje mfundisi ukuthi usuzowazi ukusisiza ngoba nje kwamina angiyazi lento la endlini. Ngempela nje ngizothini ngayo. Awuzophila. Singangena baba. Ayiki. Oh, uzomela. Imoni. Mfundisi ima. Lo muntu lo Yabona ngoba ngutsheli ukuthi ayiki into enje. So wena kumele kanjani? Hayi nguye yena lo mfundisi. Yena lo. Angizokushiya mina mfundisi usaqhubeka. Hayi ngizoyiqeda le nto mntana noma ungangishiya ke. Sengifile namhlanje ngizokusiza. Ngizokusiza ngizokukhipha kulo mfulo wona. 2 + 2 is for God man. Hey, phumani. Phumani lo mntwana. Phumani lo mntwana, phumani. Phumani lo mntwana. Niyaphuma ngithi. Niyaphuma ngithi lo mntwana. Phumani. Phumani lo mntwana, phumani. Phumani kulo mzimba. Sukela namhlanje ngiyamxosa kulo mzimba. Phumani kulo mzimba. Phumani kulo mzimba. Phumani kulo mzimba. Sizofunda ivesi. Mntana. Ivesi. Ya, sizofunda ivesi. Phumani kulo mzimba. Phumani kulo mzimba. Nisekho. Yabona abafundisi bamanje ubastard nje. Yini ngizoyenza manje? Ubani nje ubani. Sikhosana. Ya, bamathi sikhosana angisiza. Ya, sikhosana kunani inamba yakhe. Ya, ngathi inamba yakhe. Ya. So, uzofunela sikhosana uzonika lo mthetho. Ngiyazi ngiyahlala ngabona.
khona ozayo lapha eish khona ozayo yini hey madoda khona ozayo khulumani madoda khona umuntu ozayo khona ozayo madoda khulumani madoda khona umuntu ozayo lapha keze madoda Hayi. Yazi ngisafile na sikhosana mina nje ngikhathile manje. Hayibo. Sanibona. yebo wena Njani? siyaphila ntombi Bengicela ukuthi singabe wena sikhosana? yebo ntombi mina usikhosana Oh. We? hayi ungasabi wentombi usondele nje ngeze ikwenze lutho Yebo. usondele mama ungasabi Bengi hayi ungasabi hey madoda hayi lentweni madoda thambani man madoda pholani man hayi Yebo, bengize ngodaba lana yebo ntombi luka dadewethu. khuluma ngake Yebo, unenkinga asazi noma imoya emibi noma madimoni. yebo Angiqondi kodwa nje uyenza izinto esingazazi manje angazi ngoba usikhosana angangisiza yini. yebo ngakusiza wentombazana Oh. udaba lakho ngiyaluza wentombi kukhona okuncane engakunika khona ongahamba uzofika ukusebenzise ngapha ekhaya Yebo. umushana nje intombazane engakunika wona lapha kepha ngicela ukuthi ungithembise usenze isithembiso sami sokuthi lo muthi mengikunika awukhulumisi umuntu lapha endleleni ibhushana nje into nje ehleli phakathi lapha ozofika uyisebenzise uma ufika ekhaya wentombi Hayi ngizokwenza awuthi njengokusho. ngiqale ngikhulume namadoda yami yebo madodakazi siyakhuleka lapha madoda sithi lo mntwana ogulayo madoda makaphile kungabi ingxabana avuka phila kusasa madoda iyona ntombi lezi ilandele umuthi wayo yebo ntombi lo muthi ufike uphalaze ngawo lo muntu wentombi Yebo. njalo ekuseni angithi uyangezwa Yebo. yebo ntombi akuvaleliswe ekhaya Hayi isho ukuthi into yokuqinisa iphakethe ke sengizoyibuyisa uma sengibonile ukuthi lo muthi lo uyayenza lento akunankinga esifunayo. ntombazana akunankinga ntombazana sisobona ngawo ungakhululeka nje yasebenza ke manje izinto zami ayiwathathe mfana hayi sesothakatha nasemini madoda hayi kunjalo madoda kunjalo Njengoba ngisasho mfundisi akile ekhaya kulala nje Yini umoya emibi mfundisi umoya emibi imoya emibi ihlasele mfana kulezi nsuku ngiyafika komunye umuzi ngensuku ezedlule hey into engayibona lapha ngayikholwanga mfana kubi wena mfundisi hayi maningi amadingo yena umuntu onaleya nto unzima kakhulu ngoba unamanye amandla ya hayi ufuna ukuzwa ngapha mfundisi lutho mfana wami wena ngiyayicabangela mfana wami ayikho into ezwakalayo kube nguswile nami ayindeka bona uhamba nami phephile mfana hamba nomoya wangcwele noma baba phezulu ungakhathazeki ngoba ngikutshele mfana akho lutho la khuleka akho lutho sihamba nomoya wangcwele ayikho into ezosithinta la khuleka mfana bathi ngiqale ngiyifuna ngoba socela
ufunani kuyona la ufunani la ngoba ngikushiyele ufunani la ufunani la ufunani Oh. Hayi baba kuwenzakalani lapha? Hayi baba funa intombazane madoda. Hawinandi intombazane. Awe isibolana yibona nebapha sibaleke. Le ndawo yasisabisa kanjena manje. Ibu. Ibu. Hey! Hey! Hama sasa! Hama sasa! Hey! Hey! Musatan! Musatan! Hey! Hey! Wenzani lo sisi? Uyibulo sisi. Uyambulala. Uyibula intombazane bafethu.
Hayi madoda, ngiyanithemba. Ngeke sisi ngathi Hayi kumele siyafika manje. Masifika lapha futhi umuntu lona nifike nimbambe nimfakele. Ingakho mbize nina ngiyanithemba. qinisa lapho ndoda.